Ngicela ukukhuluma noGeneral. Ninjani General? Ukhuluma noMjosty. Ngike ngakubona lapha ku-TV ku-imani ukhuluma indaba zofishi, angazi ubani owagwinywa ufishi, noma wena owagwinya ufishi, noma ufishi wagwinya wena, kodwa nje kube yinto ecishe ifana leyaseNiniva. Ngigcine ngingazanga nakuwena ukuthi ufishi wagwinya wakukhafulela, uyabona lento kafishi yakho yogwinyana. General, kanti ubando General Chisco, uGeneral Chisco, angifuni wena, ngifuna uGeneral Bantu Holomisa, lo kafishi. Kanti ubantu ngamsefa ngobani? It says, you give a poor man a fish and you feed him for a day. You teach him to fish. You give him and